Mana. Umama wami khona ungishayile. Ushayelani? Amazi. Unaye umuntu ozodlala ngengane yami ngikhona. Angitshaya kanjani? Umuntu nomuntu uyayizalela ingane. Awuthi ngenhlanhla nginayo nenamba yakhe. Hawu, nangu unkosikazi lo. Hawu, ngeke phela ngizodlala umkamkhwanazi mina. Halo makhelwane. Ninjani wesisi? Sisi nangu umntwana la uthi uyakhala ngene uyakhala uthi uqeda ukumshaya. Angizwa. Awu. Hayi sisi. Cha ngiyezwa. Hayi ngiyabonga ntombi. Uyacisha ngaqhamuka wena. Hayi kulungile ntombi yami. Hayi ngiyabonga sisi, ngiyabonga. Ngiyabonga mntama. Okay, bye. Wena. Ungazonge ngisile. Ushayeleni umama kaMkhwenazi. Mina bengimile laphana nomngane wami yena wasewafika wangishaya. Lalela. Wenza nje ungalengi ungasilima wena. Uthi umama kaMkhwenazi wena lapha ekhoneni. Ngasekhonteni kade uqabulana nomfana. Iyona into engikufundisa yona leyo stage. Lalela. Ngicela usoqabula mina. Hayithi mina ngikhokhela engikufundisa ngokwayo. Wosoqabula mina. La ngithe yenza. Okay, qabla laphansi. Kulungile. Uthi ngixolile. Yena lo mfana athi umqabulo ubona ngithe phansi wena. Mana ngixolile laphansi. Wena. Kungcolile phansi. Umfana ngicheckile ukuthi uclean noma ungichecka indawo ukuthi uclean. Ngithe qabla laphansi. Uyazibala nomngcolo uqabule lapha. Ngicela into okudlala wena nginzama ngithe qabule lapha konzalo. Umngcolo nawe into eyodwa. Qabula. Qabula mqabule. Wena angakasho ukuthi vo qabula phansi. Qabula wena angakasho uthekela. Angithi uqabulana nosikhotheni. Ucabuthi ngiwunga mina. Yazi ukuthi wena ngani yazi wena lalela awuvu ngizokunyisa wena awusukuma ngifuna ukungisa kuyena lo mfana kuba kalo mfana umqhabulo ngifuna umqabula kahle ke phambi kwabazali bakho thathana ubaba sami Ngiyaqolisa nje. Thanjo ngifuna ngithithi kwena asa Hayi niyahlupha nina umuntu uyoza ayofuna intelezi yama-subscriber kanti kumahhala ukusubscribe, please subscribe.